Indaba ngathi nje uyalwa nami manje. Ngeqiwe inyanga, ngibuke uma ngikhuluma nawe. Oqowe inyanga. Awujabula mos usukuDecember wena manje. UkuDecember usuyagroove manje Christmas la kuwena ngithi. Umuntu aqowe inyanga kasho thina bese kuNovember nawe wafika weqa kuNovember wangena kuDecember usho ukuChristmas. Isakhona lockdown ngoDecember. Kodwa bengenzani ngilala nanomuntu? Hayi ngeke hayi. Uyakwazi kodwa ukuba serious? Umuke la ohlala khona. Bengafuni ukutholakala ngoba ngizodlala. Ungithola kanjani? Kade ngihamba ngibheka indlela yonke. Ha ha ha. Hey Pinky, sesifika ngaphansi kwakhumbula ekhaya. Phela ukhumbula ekhaya kodwa ngifuna ungithola. Ungithole kanjani wena? Bengikudinga bangixoshile phela lapha ekhaya. Kwenze njani? Bathi angiye la engamithisa khona. Njengoba ngibona nje sengile. Umithi? Ha ungakutshela nje wangawatshela ukuthi ngiyadlala ngalela langa. Kangithi mina mhlawumbe udla igesi. Usake isikhathi sokudlala namanje ubone ukuthi uyabona nawe uyayibonela. Manje uzofuna khona. Ngizohlala. Hawu ngeke ima imoto ehlala phansi ehlala phansi. Lekha sekhona ngisho amagundane la ekhaya manje sesibaningi vele. Ayi ngeke Pinky nje hamba. Hawu ngeke hamba. Ha uyangixosha ingane yakho. Thatha lesikhwama ingane yami ngizoyibuza misi ikhonze yami ngoba manje angiyazi angikuthembi wena. Hawu bakithi. Hayi sishiye lesikhwama lesihamba naleso. Ngeke ngize ngikwazi ukushiya. Hayi uyisigebengu kabona hayi. Hayi sishiye lesihamba lesi awuna uthula lapho ugwala mogcina lo. 200. Awuna uthula. Awu ngiyabo. Hamba wafazulu. Oh. L-O-V-E, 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 L-O-V-E. See you the definition of beauty, pretty brown, nice, light skin, lips are juicy. Hey. Kwenze njani manje lana? Asaphe nje ngizunani wanje manje wena. Uhlabela nami nenye ngizunani wena. Buka ufuna kanjani? Ukoza la wena. Ndoda, ungakulingi uphinde yenze into yenzayo. Uzit. Mfethu mfethu. Uzit. Mamele kokuqala. Yazi ingane ngifuna kuqala. Bekabikho ke wena ngeke amanga ngabangani. Xa iba ngiyamfuna uphinda then thithi uba uphinda ngicela You wanna come to my relationship and cause fights after what you did? Hlele ukuthi intombi yami uPinky. Intombi yakho? I'm not your girlfriend. Ngafika kuwena nganwena and I told you I was pregnant. What did you do? Pinky angazi ngenze njani nami. Wangazenze njani? What do you mean wangazenze njani? I came to you 2 times and you dismissed me 2 times. What was I supposed to do all these weeks? Kumele ngikhalela wena mina. I love you Pinky. Ngiyakuthanda. Please. Pinky. Please. Pinky. I'm water fit. Pinky. It's too much that I've been told that I feel too much. I write my raps and they feel too much. People say that I feel too much. The man is highly sensitive cause he feels too much. Listen, deep in thoughts I hope my listeners will drown in them. I show great strength but at times I feel demasculine. I feel like I'm getting too old for this rap thing. I mean, when I think about it, all my favorite rappers quit. Before they even made it, I've always seen them as great. Seeing potential die like that makes my heart break.